Sibuya nje nodaba lwamaphupho. uNkulunkulu eke kulonde kubusise wherever you are, whatever you do, whatever you touch, engathi lento le ingaveli ichume. Sifisela ke abantu abafuna imisebenzi ukuthi uNkulunkulu engathi ngabahambela bathola imisebenzi abayifunayo, bese kuthi laba abasebenzayo bathole imihlomulo nemiholo ebafanele, bese kuthi abasemabhizinisini engathi uNkulunkulu anganandisela lapho inzuzo eniyenzayo nikwazi ukuthi ke niyibone namabhizinisi enakhule. Abantu nje ababhizi ngobizi engathi ubizo lwenu lunganisebenzela ningayisoli ngokulandela uNkulunkulu eniphe ukuhlakaniphe nibuqonda kenina nonke nje. Sisabheka la udaba lwamaphupho kafushane nje namhlanje sibheka udaba lalo kaNtombo kaNtshinga. Uyazi ke kodwa ngitshele ukuthi ukuthini uthi ke yena amen. Mawuphupha lana inkomo egrey pastor engathi kuthi nje uyiphahlela emfuleni uyibone lapha yana imile nje yabhonga. Okay, ngaya kwethasenze kanjena. Vele kuvamile ke la inkomo zimele izinto ezihlukahlukene ngokuhlukana kwembala mhlawumbe kwesinye isikhathi noma ngokuhlukana kwento ke esukuyenza leso sikhathi. Kodwa ke si break it down into pieces kanje ngana kwethu. Into yokuqala singayifeza la, yabona uma kungenzeka nje uthi uyaphupha la ubone nje inkomo noma ke izinkomo ezimpunga, lolu pha usuke selusho ukuthi ke kufanele usukume uthathe mhlawumbe isinyathelo sokuxazulula mhlawumbe inkinga ezincane ongenzeka ubhekene nazo njengamanje ngokusheshsha ukuze ke ukhululeke nje empilweni. Yabona, noma ke asithi ke uma uphupha la ubona inkomo ke noma izinkomo sibhonga, lolu uphawu nalo futhi olungasho la ukuthi awulindele ukuthi ungase uhlangabezane nezinkathazo noma uzohlangabezana nelingo ezithile noma kunesimo esinzima obhekene naso noma ungase ubhekane naso, noma ke uzothola ukunikeza umsebenzi ongaphe kwamandla akho kuzomela uwenze nje ungazelele. Kodwa ke futhi ke kenzeka ke phela futhi ngane ukuthi uthi uyaphupha la mhlawumbe inkomo noma inkomo empunga kube uphawu olungasho ukuthi kukhona mhlawumbe isililo esizayo ekhaya noma emndenini noma kubantu obaziyo nosolelene nabo. Kungenzeka kunesililizayo ebanganini bakho, ehlotsheni noma emndenini noma ngithi nje ekhaya esizayo. Ngani kwethu cha, nami ke angikusho lokho kodwa ke ngiphinde ngisho ukuthi hayi phela agcini lapho. Kungenzeka futhi kwesinye isikhathi uma uphupha la inkomo noma ke izinkomo mhlawumbe ke sithi ke leyo nkomo empunga uyayibona isiyabhonga futhi uphawu ngabese ke lapha lusho ukuthi ngani kwethu ithongo lakho lifuna usukume noma liyakhuthaza ukuthi sukuma ngokusheshsha uzama ukwenza okuthile ukulungisa mhlawumbe ekungenzeka isimo esikhona esidinga ukulungiswa noma inkinga eyikhona edinga ukuxazululwa, ngoba uma kungenjalo noma ungasukumi isimo singase sibeke sibi kakhulu. Uyabona into enjalo njengana kwethu uyayisukuma ulwenze uma kunomonakalo khona ulungise, uma kunezimo efuna ukulungisa uyilungise ngokukhulu ukusheshsha isimo singaze sibe worse. May God bless you. Ungakhohlwa ukusubscribe ku channel yakhe enkulu iNufliq, futhi ungifonele bafuna ungifonela ukhulume nami usincokole, siyancokola sijabula nginalo inkinga. Subscribe ku channel, like le video le bese like ama video amanye maningi esiwenzile, bese kublessa lapha ke button leli ke kuthiwa ke notification button ngolika George noma abantu abafundile basho njalo, ukwenzela ukuthi wenze njani mase upload i-video lani ukwazi ukuthi ube umuntu oqala ukwazi ukuthi okay sekune video khona uPastor WeNingi asayifakile. May God bless you.